Sikubingelele sikwamukele embukeli weMakhiwa TV naze ihamba phambili osukwini la namhlanje. Uhlalo weqembu le-IFP kwisifunda iZululand umhlonishwa uMB Khumalo uphinde wazichitha izinsolo zokuthi ukusula kwamakhansela komasipala yengoba esuke ethengwe i-IFP. Akulona iqiniso. Uma egwinywa impela ngaba join i-IFP. Awayijoinile nje i-IFP awekho nje. Akulona iqiniso. Kodwa ngingafisa nje ukuphawula ngaphansi kwe-IFP la isifundeni saseZululand. Kubaluleke kabi ukuthi amakhansela aphathwe kahle. Ngoba uzokhumbula incwadi eyabhalwa ukhansela uMbatha eyibhalela umengameli we-NFP. Yayicacisa kahle ukuthi bakhona basazosula. Yacacisa nje ukuthi bakhona basazosula ngenxa yokuthi abaphathekile kahle. Akaze bakhulume ngokuthengwa. Noma ke kuthiwa kuyalithenga ikhansela ungalithengelani manje? Ngenkathi ekhuluma nabezindaba uMashobane uthe angeke bethenga amakhansela e-NFP isivele iphela. Waqhubeka ke wathi bona ke njenge-IFP sebeqalile umkhankaso wokhetho lohulumeni basekhaya. Ngoba manje sesiqala umkhankaso wokhetho lika 2026 olungoNovember. Uyabona ke mawumlalela uminister wakwaKhokta ethi ngoNovember phakathi noNovember kusuke sekubhalwa. NgoDisember abantu babhizi bayavakasha. NgoJanuary abantu babhalisa ingane ezikoleni. Leyo nto it tells you ukuthi kusho ukuthi ukhetho lungaba sekupheleni kaOctober noma ekuqaleni kaNovember. So thina sesiqalile siyasebenza. So laba basakhuluma ngokuthengwa kwamakhansela basemuva basakhuluma ntambama ilanga liyoshona. Thina njengamanje siyakhankasa njoba nje sizoba nerally enkulu ngomsombuluko ebaqulusini. Uzobona abantu esizobe sibemukela. Sasiyasebenza thina. Manje ungathi umthengelani njengayi NFP, ulithengelani ikhansela le-NFP vele i-NFP phela. La eZululand sifuna i-IFP buyiphathe futhi. Yikho sigijima nje izolo besigijima sethula ama project amanzi. Ngizonitshela nje usuku la ngizohambe nginikhombisa khona onke ama project nibone ngempela ukuthi asikhuluma into engamanga, sikhuluma into ekhombekayo ebonakalayo. Indaba enzima Makhiwa TV, ngiukhulekani wakwaKhumalo.